ngiyazi ukuthi sihlala kakhulu phambi kwama-computer sigobe sitype siphinde futhi nasemsebenzini sihlele edeskini mhlambe ke iziphi indlela eneniqhuquzela thena hlala isikhathi esingaka ama-hour mangaka uphinde mhlawumbe uyilule ngabe khona ukuyilula but bese uhlala kanje iyiphi indlela enenithi cha iyona loba izophula umgogodlo lenje iziphi enenithi asiyisebenzise kakhulu. Okay, uma ngabe uhlale ofisini kubalekile ukuthi isihlalo sakho singangihlali singalendlela elihleli ngayo. Funeka uhlale uqonde. Ngoba umgogodla wakho uyakwazi ukukumela lokho ukuthi uqonde. Kodwa uma ngabe uzohlala ngenye indlela ufakela ingcindezi wokuthi wenza umsebenzi ongafanele ongabe uyawenza. Even i-computer yakho funeka netafula lelo subusebenza ngalo libe kwi-level yokuthi likhuthaza ukuthi uhlale uqonde. Iyona umgogodla nje udalelwe lokho. Udalelwe ukuthi ugcine umzimba wakho uqondile. Absolutely. Bese kubona le genge emkhaba ke lesiphoqwa isimo ke manje. Nanenithini ke kuyona ngoba uthola umuntu hayi ngoba ehlale wanebeka sekuyona emkhaba usavuma uthi angahlala aqonde. Ningathini ke kulabo? Siyakukhuthaza kakhulu ukuthi abantu abazivocavoca. Okay. Ukuzivocavoca nje kuyawulekelela kakhulu ukuthi umgogodla uhlale u-strong ngaso sonke isikhathi. Ukuthi uma ngabe unomkhaba kahle usube wenza amamasela la okufanele abambe umgogodla ukuthi abe weak. Abe weak. Noma ngabe ukhona osokhaba sethiwa uzoba weak umgogodla. Noma ngabe ujimeni bafowethu. Jimeni. Noma ngabe ukhona umgogodla kodwa kubalekile kumele uzijwayeze ukuthi uwabambe amamasela adalelwe lokho kodwa ngoba asikucabangi siyadedela. Hawe. Bese uma ngabe sidedele umgogodla awusasupportekanga ngendlela obokufanele ngabe usupporteke ngayo.